Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahlana zendaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi indaba kwezona ehamba phambili namuhla. Kukhalwa ngekhansela elihambela kude nabaluvotela. Kanti kukhalwa ngokumba eqolo kwamaqanda. Unobhala we-ANC kwisifunda iTheko KwaZulu-Natal uMusa Nciki uthi banalo ulwazi lokuthi ukhansela labo la ku-Ward 54 uThemba Mnguni akakwazi ukwenza kumsebenzi wakhe okuya ke emphakathini ngenxa yembandela yebhayili engamvumela ukusondela emphakathini wamvotela. Umnguni wakhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngensolo zokubulala amalungu amathathu omphakathi ngesikhathi ebambula yini omhlangano wegatsha le-ANC kade kubhekwe okhethweni ngonyaka u-2021. Lo nobhala uthi banalo ulwazi lokuthi ukhansela wabo waka-Ward 54 eNandi uThemba Mnguni ibhayili yakhe ayimvumeli ukuthi asondele kumphakathi. Coming to issue ka khansela nokuyichaza ukuthi why attend kwi-council but enga-attend emphakathini. Imigomo le yabekwa i-bail condition yakhe ukuthi angasondele emphakathini ngoba izinto ezithina necala sina nomphakathi la hlala ngakhona. Kodwa abayibekanga imigomo ukuthi angisi kwi-council. And fanele sibe sikhumbule futhi ukuthi nakhona kwi-council kubalekile ukuthi ukhansela ama icon attend ama meeting both ama committee meetings also ne council meeting participate bona ngoba so participate kuma policies ofanele kashintshe impilo zabantu sibenci. Unciki uthi likhona elinye ikhansela labo abalijube ekutheni lisiza umphakathi wakule ndawo. Sikwazile ukuthi njengo-ANC sithumele u-PR council uNgadi ukuthi asebenze full time with nomphakathi kuzo zonke idingo zomphakathi. So ke kuyayithuseka mawuzwa ukuthi ke abantu ke abathola usizo kodwa ukhona ukhansela uNgadi and there's a lot of program that awenza on the ground. Including nama program amasha nama project amasha. Last time when I met ukhansela uNgadi ubeza ungitshengisa la ukuthi kunomuzi ogogo omdala lo muzi lo ubengasahlaleki kuona. Kodwa ke through ngokuthi ukhona underground ukwazile ukumobilize osomabhizinisi ukuthi lokho kakhulu umuzi. Kwenhlangano ka-ANC kunemigomo ethi uma uyilungu lihambe inkantolo ngamacala athize kumele ushenxe esikhundleni kuze kuba kuphothula amacala osukubhekene nawo. Echaza uNciki ngalokho uthi lokho kuba udaba lobuholi besifundazwe bona okwabo ukubabikela mayelana lezo zinto ezisuke iqhamukile ngaleso sikhathi. Mawuzolalela kahle ama guidelines step aside. I-step aside abantu akufanele bebona issue incwadi ka step aside kube i-province or national. So ke thina ngokwethu njenge region siyas report nje nangu ukhansela othile na icase ayihamba kanje si report kubona. Then kube yibona abambizayo bamise kwi-integrity committee then yonke process ilandelwe lapho. So ke singakwenza follow up ukuthi kuphi process yakhe. Kodwa we have reported to the province ukuthi na situation is nayo. Ethinto somlomo ngumasipala iThe ukuthi abanyawoze uthi uyazi ngodaba likaKhansela uMnguni kodwa ubengayazi imbandela yebhayili yakhe. Lo khansela okuThemba Mnguni baboshwa ngonyaka odlule babekwa amacala amathathu okubulala amahlanu okuzama ukubulala kanjalo lokususa udlame emphakathini. Kanti bangaphandle ngebhayili njengoba amacala besaqhubeka enkantolo yaseNtuzuma. Kudebokho Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku-channel 261 ngiseThekwini. Osomabhizinisi bakuleli bakhala ngokunyuka kwenani lamaqanda okuvele kwashaqisa abaningi esikhaleni. Lokhu kuza ngemuva komkhuhlane ohlasele inkukhu obizwa nge-H5N1 kanye ne-H7N6 avian flu ehlasela kakhulu kuyifundazwe okubala kuzona KwaZulu-Natal, iKapa, iFree State, eGoli, Mpumalanga, eLimpopo kanye naseNorthwest. Laba bathi lesifo senza kube nzima ukuthola amaqanda kanti sekuphoqa ukuba kabakhuphule inani emikhiqizo yabo. Usomabhizinisi wesifazane osemncane ongumbhaki wamakhekhe uthi sesiqalile nokuba nzima isimo kulandela umkhuhlane wezinkukhu osuphoqe ukuthi kunyuke inani lamaqanda kuleli. Ulajex wamaqanda bengujwayele ukuthenga ngo54 manje senguthenga ngo80. Ila ngiqale khona ukuthuka khona ngabona ukuthi ibusiness lami sekuzohamba kube nomthelelo omubi ngoba ama customer sekuzomela nginyuse manje iprice yamakhekhe. Ngibona kukuhle manje ukuthi ngiqale ngisebenzise amaqanda enkukhu sesisulu
khona la ekhaya ngoba sinazo nenkukhu zesiZulu. Sekuzoba uDecember festive, abantu abaningi bayashada, imaphathi maningi bayademand amakhekhe. So ngiyabona ukuthi ibhizinisi lami izoqanisa ilahlekela ama-customer ngenxa yalesimo samaqanda. Abeplaza elikhiqiza amaqanda kanye nezinkukhu bathi mkhulu umthamo odingekayo njengamanje wamaqanda. Sithe ukhuphuka kakhudlwana impela njengoba mangabala ngathi isiphindeke kathathu noma kane kulokhu ebesikade sisikujwayele. Besijwayele nje ukuthi sisale nawo amaqanda osuku ukuthi sinazoqhubeka nawo ngawo kusasa siqala but abehlale ekhona. Kodwa nje emva kokuqala kwalento yakubhuka kakhulu kwagcinayo sekukubi ngekuhamba konke okosuku ke manje. Kanti baveze ukuthi likhona uvalo ngalomkhuhlane. Ukukhuluma iqiniso nasi sithukile ngoba lo mkhuhlane wakapheli nalokho usaqhubeka kakhulu usaqhubeka ndamafamers amaningi aqhubeka ayavala. Kusho zinaza ngithi nje sikenhlanhleni ngokusebenzisana kwami neteam yami enginayo nje sikenhlanhleni enkulu ngoba sisaqhubeka ngaso sonke isikhathi ukuthi kumele sifuthe kumele sigcine inhlanzeko ikhona nabasenzi besenze sho ukuthi nabo sisukuba street kubone also ukubafundisa ngempela ukubaleka ukuthi indaba kumele kufuthi nokuthi uma uthola umkhuhlane uyaqhubeka naso uyasaffecta kungasilidela kuphi thina. Lo mkhuhlane usubaphoqe ukuthi bame ukudayisela imphakathi. Ngenxa demand esihlangabezana nayo lana kusiphoqela ukuthi sithi ukuma ukudayisela umphakathi i-demand and also nokuthi sikwazi ukuthi bangasuke nalomkhuhlane la besakhona basilethela le plaza sase sidisana ngoba sinabanye ezinye zezitolo khona sala eMaritzburg esisaplayela kakhulu ngamaqanda esine contract nabo esayina and njengoba i-demand si high nabo sebe order kakhulu ama-order sebaphinda kathathu compared to before. So sasithisa ukuthi kungcono ngoba ngesikwazi ukuthi sisaplayele amaqanda le store sisupplya and phinde supplyele umphakathi mufe uba mningi kakhulu. Ungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uSupha Zuma uthi akhona amaplaza sevaliwe. Okubalekile basike sasithola ukuthi sikhona endaweni noba eplazini elithize sivele sivale siquarantine lelo plaza ukuze kungabi nemovement yenkukhu zibulawe zonke inkukhu. Into esingayisho ukuthi inkukhu zonke ezikhona ezitolo manje azinankinga. Amaqanda wonke akhona ezitolo anankinga ngoba nasike sathola kunenkinga kulelo lokhuzana siyayivimba ingabe sakwazi ukusebenza. So ivimba for 2 months lelo plaza lingasakwazi ukuthi lisebenze ukuze lingakwazi ukuthi kudlulele kwamanye amaplaza. Izindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube eMgungundlovu. Amakhansela e-AFP emvoti KwaZulu-Natal athi awakungabazi ukuthi inkantolo izobakhipha ke phambili uma ngabe sekubuyela icala lokuxoshwa kwabo besolwa ngokungezeka emhlanganweni womkhandlu. Ngesonto ledlule udaba lokuxoshwa kwawo langena ke enkantolo eMgungundlovu KwaZulu-Natal. Inkantolo abesithatha ke isinqumo sokuthi ke kumise ukuxoshwa kwawo kuzobe leyaphothula icala labo lokuvimbela ukuxoshwa kwawo. La makhansela okubalwa phakathi nongumeya kumasipala wesifunda uMzinyathi athi asamile ekutheni akukho kuphambene nomthetho abakwenza emkhandleni wasemvoti. Asikwazi kwakhela uqili sakhele abanye abantu uqili ukuthi sineqiniso singenalo iqiniso. Sibadala kabi kwasikamba amanga into elula kangaka. Uma sacela sezibuyazala ngaphandle sibuye umhlangano usuchithekile. Asakuthi icala lesothiwani ke le. Uma sithumele sathi asizukuze emhlanganweni ngoba sine commitment saqosa kubhala lokho zaqopha phansi asakuthi sinacala lini ngalokho. Ongubane uthi umphakathi uzomela uthembele kubona futhi wazi ukuthi basayiwona amakhansela semvoti. Lokhu nje umsaka uNkulunkulu bengakithi ukuthi kuthiwe akubekwe eceleni konke lokhu bekuthiwa aseyona amakhansela thina. Utshela uIEC ukuthi awusikhiphi. Sizohola imali yethu sisebenzela umphakathi wethu makubiza umhlangano nje emvoti sizoya. Emzinyathi nje yimeya ngoba bayakwazi lokho abaphikisana abasemzinyathi basifaka isiphikiso salokho. Kusho laba besho kanjalo ufosha ubhoji kubo. Ongosomlomo kulo masipala uthi basakholwa ekutheni ayikho imgomo abayiphulile kade benza izincomo zokuxoshwa amakhansela e-AFP nelilodwa le-ABC. Ngicela ukugcizelela ukuthi kulamaphepha akukho lapho kuthiwa khona the decision is unlawful and therefore set aside.
ngoba kuthiwa beke kwanaleyo nto kuthiwa si-unlawful isinqumo asikho emthethweni futhi siyachithwa. Bekuyobe kuphelile ngecala amakhansela kade ezohlala kuqhubeke business as usual kuze kube kuphela i-term and so on and so forth. But inkantolo ithe nje icela ukubamba isinqumo, stay of execution, ukubamba isinqumo sokubagxosha okwesikhashane kuyoze kubeke sekuphuma isinqumo ekuyisona eyobe sesihlanganiswe ama-facts abhekwa ngokubanzi. Kanti ukulalela kwaleli icala kuzobuyela enkantolo enkulu ePietermaritzburg ngomhla ka-10 kuNovemba kubona lo nyaka. Kutebokho Sibisi wezindaba se-1KZNTV kuchannel 261 ngiseThekwini. Ake sithi shelele etolo nenebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili. Kukhalwa ngekhansela elihambela kude nabaluvotela, kanti kukhalwa ngokumba eqolo kwamaqanda. Isebenza ezenza umsebenzi wokusiza abashayeli bamaloli angasabalisa imikhiqizo yakwa-Coca-Cola ePhoenix eThekwini KwaZulu-Natal zayizwakalisa ukukhathazeka ngesimo ezisebenza ngaphansi kwaso njengoba zilise kuneminyaka zingavunyelwa ukungena kule nkampani uma ngabe ke isalinda ukuqala umsebenzi njengoba ke ihlala esigangeni. Omunye labasebenzi ongathandanga ukudalulwa ngenxa yokuzivikela uthi kule ndawo abalindela kuyona kabanazo nezindlu zangasese imvula konke kanye namakhazana elanga kuphelela kubona kanti futhi nemiholo yabo kayigculisi neze. Inzima impilo kubasebenzi abangabasizi babashayeli bamaloli asabalalisa impahla yenkampani uCoca-Cola ezenze ePhoenix. Laba bakhala ngempatho engeyinhle abasebenza ngaphansi kwayo. Omunye wabo wabangathandanga ukudalulwa ngenxa yokusabela ukuphelelwa umsebenzi ufanise isimo abasebenza ngaphansi kwaso njengaleso sangesikhathi sobandlululo. La sebenzela ama-owner asirobha emalini akafuni ukukhuphula imali, akafuni unikeza abantu amabonus makuphela unyaka. Nokuhlala sihlala endaweni engekho safety ephandle. Malisini izulu liyana line liphelele kuthina. Isimo ke esibi esibakuso njoba kunemoto ezidlulayo la kwenqini kufike kuma imoto la. Angathi ephuma lamaloli siwalinde la kube kulimele wonke umuntu la akhomda azonaka leyo nto. Malini izulu akhomda anaka ukuthi abantu banetha imvula lapha babantu abafuna ukusizwa akhomda nendaba naloko. Uzuhambe uyosebenza umanzi unjalo ongene etruckini uhambe uyosebenza umanzi unjalo ayikho into ozoyenza ngoba sifuna itoho. Ngesikhathi iziko lezindaba lihambele kule ndawo ngezikhathi zasekuseni nebala libafice beqhinqa ngaphandle kwamasango alenkampani kanti amakhaza abeshubisa umkantsha. Ngokuthola kweziko lenkampani iqashe abaphethe abashayeli bamaloli bona ababese beqasha laba basebenzi akukho okuxhumanisa inkampani nalaba. Bathi ke kuyaxaka ukuthi inkampani iyaziqhelelanisa nabo kepha bafaka umfaniswano wayo. Test delivery drink joba niphuza udrink eyitolo yithina. Singama crewman bebesho njalo. Uqila ukuthi asikwazi ukukhuluma uyaxoshwa kuphe njengoba silapha nje sikwi-risk esitindele noma yini. Benza noma yini ngathi inkampani ithayisase kuyona masithi siya ngaphakathi siyothinta ithayisase. Kuphela into ezwa ukuthi kuphela lo okhulumayo akaxoshwa ngoba uyizembane libolile. Mina siqidezelwe ngoba ngisho kwa-Department of Labour umuntu uyakhuluma bafike bethe nayo into esingayenza into oyisayinile uyisayinile and sisayiniswa ngenkani ngoba sithembi sihluphekile. Yonke into siyayisayiniswa uyatshela ukuthi sayina la uma ungahambisani nalokho kubona la funa ubone oze ngayo finish baningi abantu abahluphekile lo gama esilishoyo inkampani ithayisasi. Kahle sifuna thina ukuthi inkampani ingenelele imali ize kithi ingadluli kwamanye amadoda. Into important sibona ukuthi malini kahle thina ngoba i-uniform basinika. Sicela ukuthi basinika kanjani uniform inkampani mayithayisasi. Isinika kanjani uniform? Ngoba i-uniform njalo nje siyayithola ukuthi masithi siyacomplain naso asinasi sasabaqashi beni. Laba batshela iziko lezindaba ukuthi ke njengobufakazi bokuhlukumezeka kwabo kuke kwaba nesigameko sokufa komsebenzi ewelwa amakesi ayezama ukwalayisha kepha akukho inkampani eyakwenza ukubonelela umndeni wakhe.
Inkampani iphendula imibuzo ivezike ukuthi kabanqatshelwe ukungena ngaphakathi kepha labasebenzi kabafuni ukulandela imigudu yokubhalisa okungena. Bathi ke ngokwenkontileka yabo nabaphansi babashayeli kufanele balandele yonke imigudu efanele ezokuqasha kufaka phakathi nempatho kubasebenzi. Baphethe ngokuthi bazokwenza uphenyo kanti abomnyango wezabasebenzi kuleli bathembise ukugasela kule nkampani. Aqinisekisa ukuthi impela lolu lwazi selifikile kuthina kodwa lifika nje sivele siyayisebenza ikhampani leshiwoyo futhi ke senza olunye uhlelo ukuthi siphinde sivakashele ukuze sibhekisise kahle ukuthi yini le engabe mhlambe kungenza ukuthi ayihambe kahle ngokwembiko labezindaba. Izindabeni ze-1KZNTV kubi kunto omkhona Mvubu ngisethekwini. Unxusa umphakathi wasemtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal kwathi 7 ukubunga icekeli iphansi empahla kamasipala kanye nengasinda nje yonkana. Lokhu kuhlaloke ngesikhathi ke kuvulwa ngokusemthethweni isikhungo ivele empini multi-purpose center ezokuba usizo olukhulu kulomphakathi. Umasipala inkosi umtubatuba udlulisela isakhiwo se-multi-purpose center emphakathini wakuward 7 kwaMsane nezoba usizo olukhulu kulomphakathi. Imeya lomasipala umxolisi Mthethwa ithi lesakhiwo esihambisana nehholo amahhovisi sizoba usizo olukhulu njengoba umphakathi ngaphambilini ububhekana nenkinga uma unemicimbi okanye imihlangano. Siyazi ke uma ngabe kunesakhiwo esinjengalesi ihall akusikho ukuthi ukubamba nje imihlangano miningi imicimbi eyahlukahlukene abakwazi umphakathi ukuthi uyibambele khona, kungabi bikho futhi nokuhamba amabanga amade, kungabi bikho futhi nokuthi bakhokhe imali ezinkulu uma ngabe bekwazi ukuthi namhlanje ke silethe wona lo msebenzi njengoba nizibonela nje umsebenzi omuhle kangaka. Sihamba nenkosi yesizwe noma Msomlomo nozakwethu bonke amakhansela ukuphendula ke ezifisweni zomphakathi owawuzifisile kithi wasicela ukuthi ucela ukuthi sibenzele khona. Umthethwa ube esedonsa lo mphakathi ngendlebe ukubuqikelela ukuthi lesikhungo usiphatha kahle ngoba kungesawo. Ukukhuleka nje emsakazi kakhulu emphakathini njengoba sake sawucela nanawo umphakathi ukuthi umphakathi siyazi njengoba siqale lapha ikhona iGuard House okuyiyona la okuzoba khona abaqashiwe abazobheka lesi sakhiwo. Kodwa ke thina njengabaholi asibadingi labo bantu ngoba umphakathi mangabe ukhona umphakathi ozokwazi ukugada isakhiwo sawo ngoba izakhiwo njengoba isuke zikhona kuyo yonke nje amawadi zoniwa umphakathi. Angeke kusuke umuntu wale ngakithi emachibini azokona isakhiwo sala. Abantu bakhona la abangahlangana nabantu bale emachibini ukuzokona into yabo. Inkosi esizwe sakwaMpokunyoni ebihambisana nemeya ikushayela ihlombe kakhulu okwenziwa umasipala ngokuletha intuthuko emphakathini. Namhlanje sizovula lona ke siyaqala umasipala uyakhipha kubasket uyadeliver lokhu umphakathi osuku ucelile okhomba khona usho umasipala wethu uyokusebenzela umphakathi uyawulalela umphakathi ngoba nakho asikubuzi lokho sikubona ngamehlo nje konke ezilo ngihamba njalo nje nomasipala ukuyovula noma beni okuvulayo okusuka kade kucela umphakathi. Lesi sikhungo esesiphothulwe imeya ispeksise konke ukuthi ngakube kusesimeni esikahle yini. Isindabenzi 1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo emtubatuba. Umasipala wasemsinga maphakathi nesifundazwe saKwaZulu-Natal uphendula isoyi lokwakhela imindeni entulayo izindlu ezobuyisa isithunzi kuyona. Imeya lomasipala uDokotela uFelenkosi Sikhakhane uthi bazolokhu beqhubeke njalo nokulekelela leyo mindeni edonsa kanzima. Umeya uDokotela uFelenkosi Sikhakhane uveza ukuthi bazokwakha izindlu ezimbili kuwo wonke amawadi asemsinga. Amawadi ke la ayi amashumi 21 kuwo wonke lamawadi awu 21 sizoba nezindlu okungenani ezimbili esizozakha khona zingo 2 rooms. Kulekelela nje ukukhombisa nje ukuthi siyabona ukuthi isimo sibi bahlala endaweni engalungile abantu bakithi eMsinga. Sizokwenza kanjalo ke kulonyaka mali ibudget yethu siyihlele kahle ukuthi sizonaka kakhulu uhlangothi lwezindlu ukuba bakwazi ukuthola izindlu abazohlala kuzo bakhululeke nabo noma kuza umoya noma kuza imvula engakanani zibe ziqinile nje basinde bengaphephukelwa izindlu kalula. Uqhube ngokuthi intsha izohlomula ngamathuba omsebenzi. Sinile ngendaba yokwakha nje ke izindlu. Okuqala ngisho ukuthi iliqiniso ukuthi ngesikhathi sizakha lezi zindlu
abakhona amathuba amancane abantu abazoqhashwa ukube balekelele usonkontraka loyo akezi nabantu bakhe uza nabantu abazoxoxa beqhashwe ikakhulukazi ikhansela likhona libona ukuthi kunabo ubulungiswa kuqhashweke laba bazolekelela lezindlu nje sibheke ukuthi emasontweni enyangeni ezimbili nje bebe sebekwazile ukuthi baziqede ukuze isikhathi lesi siyafika semvula enkulu sebehlala kuzo lezi zindlu. Kanti ilunga lomndeni wakamfuphi lidlulisa ukubonga kumasipala uMsinga. Lomndeni wakwamfuphi siyabonga kakhulu kuma councillor nama ward councillors akwazile ukuthi asondele abuke isimo ethi sime sesibonile ahlehle nawo eyobika labika khona bese ethola ukuthi asekelwe njengoba namhlanje sibone azifikela yena umeya uSikhakhane. Siyabonga kakhulu ukuthi azifikele yena azibonele lokho engicabanga ukuthi kuzokwenza ukuthi nangelilanga amakhansela wethu nama ward councillors ma ebika kubonakala ukuthi hayi awabiki wona amanga. Khona manjalo ikhansela kulendawo umhawukeleni Sokhela ubesenikela ngejezi lebhola kwiqembu Al-Al. Bahlomlile ngejezi lebhola kungenxa yokuthi ke ipressure nami benginayo mhlambe ngibona nami ukuthi la ewadini intsha kakhulu izibandakanya nezindaba zani zophuzo oludakayo nakho konke okungekho emthethweni ngase ngithi mhlambe ke ijezi ngoba oqala nje mhlambe ngisho ukuthi umsakazi wami ngiqale ngelokhuzane ngestadium esakhiwa isport field khona la endaweni ngokubona ukuthi ngifisa ilokhuzane bonke abantu bezani bengabandakanye ezintweni ezimi. Sobe kadladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemsinga. Ake sithi ishelele itolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabuyele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Kukhalwa ngekhansela elihambela kude nabaluvotela. Kanti kukhalwa ngokumba eqolo kwamaqanda. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-18.98 cents kuyidola laseMelika kanti belungu 23.19 cents kupondo waseBrithani lingu 20.3 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona bekade $1,881.74 cents ounce uthi intengo yelo ngahluziwe yona bengu-$86 umphongolo. Kanti ke sibheke engosini yezemidlalo. Njengendlela yokuvuselela ezemidlalo ezikoleni nokona nokusetshenziswa kwezidakamizwa nokunye kubanjwe kumqhudelwano oqanjwe ngenkakha kwezebhola olubhutshuzwayo isiyabonga nomvethe Schools Cup. Abaqeqeshi bamaqembu bathi basabhekene nengwadla yokungabe nezinkundla zezemidlalo ezisesimeni kanti bathi bayafisa lo mqhudelwano uphethe ngokuba ke neligi yezikole. Ake sibhekene naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushubhanga ngwashisa ikhotha zasedlebe kokoshanese mabedlana kwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khulu.